Hey molweni sanibona. Njani niyaphila? Sibonga siyaphila thina ngapha mfoka Mkhonza. Onibingelela. Thank you so much guys for being here supporting this channel. Ngicela abanga subscribe ukuthi ba subscribe. Excuse me. Phinde ngamukele labo already aba subscribeile naba followile ku TikTok. Thank you so much. Bengibuka interview ebeyenziwa Chief Whip we-ANC lapha eParliament, umnumzane uMdumiseni Ntuli. Bekhuluma ngendaba kaPaul O'Sullivan noBrown Mokgotsi ukuthi abafuna ukuyovela phambi kwe-ad hoc committee. Uma ngilalele ubaba uMdumiseni Ntuli, uzwakala impela nje kule interview eseka futhi edefender isinqumo sika Speaker weParliament uMama uThoko Didiza sokuthi uPaul O'Sullivan noMkhothi bangabizwa ngesabhina noma baphoqwe ukuthi bazofakaza. uThoko Didiza siyakhumbula ukuthi usesenzile isinqumo sokuthi angeke aze abize noma phoqe uPaul O'Sullivan noMkhothi ukuthi bazofakaza bengatholi legal advice ephelele from abameli babo lapha eParliament, ngoba usola ukuthi if ukuthi uyababiza bezofakaza ngenkani, mhlambe lokho iParliament kungagcina kulifake enkantolo ngokuthi kuphulwe imithetho ethile eParliament ukuthi iSpeaker siphoqe umuntu ukuthi azofakaza kungalandelwa lokho kubizwa nge-due process noma kulandelwe imithetho nemiqathango. Manje kuzwakala uMdumiseni Ntuli ekuseka konke lokhu kusho uSpeaker, ekusupporta konke, kodwa ke amanye amalungu ecommittee for example njenge-EFF ne-MK Party bachitha konke lokho, bathi kungani uPaul O'Sullivan noMkhothi bencengwa, ngoba akufanele bancengwe ukuthi bazofakaza, kumele beze ngenkani. Yezwa leyo nto. So mangimlalele ke uNtuli isupporta konke lokho, ngizibuza into eyodwa ukuthi njengoba iSouth Africa already inenkinga yokuthi iANC iyona okukhulunywa kakhulu ngayo lapha ku-ad hoc committee nalapha kuMadlanga Commission, especially nje iANC uma sibheka ama-allegations wonke lawa avela kuMkhwanazi nabanye athinta kakhulukazi amalungu e-ANC. So uma ngabe iANC izodefenda isinqumo esivimba O'Sullivan noMkhothi ukuthi bazofakaza, ayiboni ukuthi iANC izibangela isigcwagcwa emphakathini. Already isinesigcwagcwa phela manje ngoba abantu abaningi vele bayibheka njengabantu abagcwele i-corruption. So mangabe bezovikela uBrown Mokgotsi ukuthi angezi ngale ndlela abenza ngayo, bafuna ncengwe kulandelwe imithetho nani yomuntu okuwukuthi uyabonakala ukuthi wenza yonke imizamo ukuthi angafiki i-committee, uMkhothi noPaul O'Sullivan. Njengoba uPaul O'Sullivan elokuthi yena uthola i-intelligence evidence nokuthi njani khona abafuna ukumbulala, noMkhothi naye usaba kusocongwa, yini lena ebenza bazizwe bona bespecial kangaka kuwo wonke lama witnesses avelayo phambi kwe-ad hoc committee? Yini especial kangaka ngabo ukuthi bona kungafuna bavikelwe ngendlela enkulu edlula even obaba uSenzo Mchunu, obaba uGeneral uSibiya bavelile ku-ad hoc committee, azange kwenzeke lutho kubo.
bonke ngabala kushonilanga uKhumalo bavelile uMkhwanazi bavele akwenzakalanga lutho kubo. So kuBrown Mokgosi noPaul O'Sullivan all of a sudden sekukhona abantu abathreatenisha ukubabulala bona ngoba benani yini lengaka special ngabo. So uyabona ukuthi kukhona umkhonyovu khona la, because mawungabhekisisa kahle kune information asabayo uPaul O'Sullivan ukuthi uma eke wavela kule commission bazomvalela ekhoneni ngemibuzo enzima ezofuna ukuthi agcine phahlukile ukuthi usebenzela ubani, ngoba uPaul O'Sullivan kuze kube manje we don't know ukuthi la eMzansi usebenzela ubani, yini le emenza abe namagunya angaka phezulu kwamaphoyisa, lokuthi abe iboss kangaka phezulu kwamaphoyisa, ashaya imithetho, athreatenishe even amaphoyisa. Yini lemnika igunya elingaka, usebenzela abantu uPaul O'Sullivan. So uyabona ukuthi kudeep kakhulu lana akubalekelayo uPaul O'Sullivan. Umkhotsi ke bakithi okwakhe nje angazi nokuthi ngingathini ngako, ngoba okwakhe obvious ukuthi usevele wavela kuMadlanga Commission, simbonile indlela abuzwe ngayo imibuzo, sesibonile sonke ukuthi akukho lutho lapha ku Brown Mokgosi. It's just that nje committee kunezinto nje ezimbalwa efuna just ukuthi ishayele isipikile kuzo, hayi ukuthi ubaluleke ngaleyo ndlela, ukuthi mhlambe sengaze kube khona abantu abamlandelayo nabamfuna ukumbulala for yini lengaka kuBrown Mokgosi ngempela. So uyabona lana ukuthi especially leka Paul O'Sullivan, uPaul O'Sullivan ngicabanga ukuthi uyena lana odingeka kakhulu ngoba yena futhi akavele even nakuMadlanga Commission. So njobe engakaveli nakuMadlanga Commission nje akukho nokukodwa esisakuzwile okuphuma emlonyeni wakhe phambi kwabantu abamphenyayo njengecommission yaMadlanga ne-ad hoc committee. So at least uBrown Mokgosi useke wavela kuMadlanga, but ne-committee eParliament yamdinga. Kodwa-ke ngila ekutheni i-ANC no-speaker siyazi bonke baku-ANC okungenzeka ukuthi futhi ukuvikela kwabo ukuthi kuhlonishwe zonke izikhalo zikaPaul O'Sullivan noMkhosi, kungenzeka ukuthi basaqhuba zona izinto ezithile esingazazi ze-ANC. Kungani ngisho kanjalo? Already kunama rumors athi uPaul O'Sullivan noRamaphosa, President Ramaphosa, kuningi abakwaziyo ngayo yonke lento le okukhulunywa ngayo nesolwayo ku-justice system eSouth Africa. Okungenzeka ukuthi uma ngabe engavela uPaul O'Sullivan kungaputshuka izinto ezithile uma esebuzwa imibuzo lapha engasiza i-country ukuthi kuvele ngempela izinto ezithile even ngopresident osiphethe, even nangamanye futhi ama-minister a-close nayo president. Kunezinto ezideep la. It's not just ukuthi uPaul O'Sullivan ubalekela impilo yakhe nani, ubalekela nezinto ezithile ezisensitive okungenzeka mayesevele lapha siphutshuka. Uzubone nalokuthi nje akhethe abe nesibindi sokuthi uyakhetha yana ukuthi imibuzo uzobuzwa ubani. Ngeke abuzwe iMK Party, ngeke abuzwe iEFF neAction SA. Ngiyakutshela ukuthi lo muntu lo kahle khona into ayibalekelayo. Pho yindaba iANC ingemi noma ingami sidini lalaba abathi asikho isidingo sokuthi kuze kulindwe ama-legal advice and everything, akuphoqe uspeaker ukuthi asapine labantu. I-ANC ithi sabe inkantolo, usho njalo uMr Mdumiseni Ntuli uthi i-ANC isabela ukuthi lo daba lolumaliphoqwa ukuthi bazofakaza uSullivan noMkhosi. Kungenzeka lo daba ligcine liseyinkantolo, lifaka iParliament enkantolo ne-ad hoc committee enkantolo. In short, ubaba uMdumiseni Ntuli usabe inkantolo than abantu base South Africa abafuna iqiniso. Uyayibona leyo nto. So manje uyabona ukuthi ichoice eyenziwa i-ANC yini? I-ANC isabe inkantolo than nina abavoti base South Africa. Yiloko ekusaba ngizoyifaka ilink la nizwele khuluma ubaba uMdumiseni Ntuli ukuthi ifiye yakhe enkulu ukuthi lana lo daba lizogcina libafaka enkantolo. Therefore inkantolo zibaleke kakhulu kubo beyi-ANC than
abantu base South Africa abadimanda onke ama-facts ukuthi kwenzakalani lapha esiphoyiseni nasebulungiseni kwezobulungisa. So ake sikhulumeni ngale ndaba, nitheni nina ngale ndaba leyo ukuthi i-ANC noSpeaker weParliament bamile kwelokuthi ake ime kancane indaba yokuphoqa uPaul O'Sullivan noMkhotsi ukuthi beze committee. Uyasupporta le statement se-ANC sokuthi akuvunyelwane noSpeaker noma uyasiphikisa ngaliphi iphuzu? Ake sixoxe ngaloko. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga bafethu, sidibane kuma comments. Please guys, please ngiyanicela niqhubeke nisubscribe. Sikhule siye phambili, sibheke ku 10,000 manje. Njengoba sesihlangana 5,000 subscribers la ku YouTube, ngicela sale siphuthuma ku 5,000. I mean sorry, ku 10,000. Sikwenzile kwenzeka ku 5,000. So manje cela siphinde kwenzeke ku 10,000. Bese ngale ku TikTok sikwenzile kwenzeka safika ku 15,000 followers. Asekuphusheni sibheke ku 20k manje. Singakwenza bafethu ngokupressa nje uthi follow ku TikTok, phinde uthi qhafa subscribe lapha ku YouTube. Sikhulise channel yephambili. Umfoka Mkhonza ke lo bafethu, nibona kwi video elandelayo. Thank you so much.